Indoda enkulu. Yebo. Ngicela ukubamba isandla, ngicela ukuxhawula mfethu. Khamba kahle kodwa. Khamba kahle mfethu. Mfethu ngiyajabula kakhulu ukubona lokhu ngakugcina ngaleli langa. Ngathi ngiphinde ngisho ke lento kusukela ngaleli langa kade sishutha noSibara. Yebo. Azange ngibuveze ubuso bakho ngathi nje ngingaqala ngibuveze kodwa amazwi awakhuluma makhulu kakhulu mfowethu. Ngiyakhumbula ukuthi wawugxila kakhulu ekukhuliseni intsha ukuthi okufisayo wena ukuthi intsha ifunde kukho konke lokho esikwenzayo. Ifunde futhi emaphutheni enu. Namhlanje ngiza ngokuhlukileke angazi mhlawumbe khona ungaqala ukukhuluma mhlawumbe mayelana nentsha nje mhlawumbe sengiqhubeka. Ikhona engingakusho kakhulukazi intsha singayikhohlwa kuyonke into esifuna ukuyiqala nesifuna ukuyenza kodwa intsha singayikhohlwa ngoba ibona abantu fanele sibaqondise labo ukuthi isizwe sibe yisizwe esiqotho. No makhulu kakhulu lawo mazwi futhi asahamba kulawa engikhuluma ngawo angesonto elidlule. Ithi into yami ke namhlanje ngiyafisa man awungithatha ungibeke empilweni yakho ungisuse phansi ungikhiphe ngale kulokho comfortable ukukhuluma ngakho mhlawumbe kukhona imibuzo engizokubuza yona emva kuba ungitshela ukuthile ukhulume nje ngendlela okhululeke ngayo kulokho ukhululeke kukho ngizobe sengikubuza ke imibuzo mhlawumbe ukuthi insizwe ikhulelephi kanjani mina ngisizwe ekhulele phesheya kothukela mfoka ba endaweni yaMadudube ngafunda ngagcina emazingeni aphansi kwase kuba khona ukubona izinto zabelungu ngayibona kufanele kube yezami ngakwenza kwaze kwaba into ebasegazini ngagcina ngibanjiwe ngaba behind the bus so mangifika kuleya ndawo ke behind the bus kunenhlangano zakhona ngaphakathi efanele ukuthi ukhetha yiphi indlela engayikhetha ke mina ngakhetha le yase 26 ngoba ngayithola ukuthi igxile kakhulu kwinhlonipho ngayithandela lokho futhi igxile kakhulu ekwaziseni into okuthiwa imali ngoba imali isisekelo sempilo ikhona-ke kwangenza ukuthi ngibeke kulo mhlaba engikuwona wase 26 ngithe mase ngiphumileke ngase ngiba nokubonisa abantu ukuthi no ningahambe niphakamisa imino ngaphandle ngoba lento le ayiyona i-homework kodwa into yabantu asuke bevelelwe izinkinga manje noma senizoyenza ngathi manje into mhlambe eyi-homework lokho ngiqhugquzela nabanye abasazoqhamuka emhlabeni bebona ukuthi lento le ifulekile into uhambe phambi imino noma ekhuluma ilanguage angayazi ukuthi yayiqale ngamuphi unyaka. Okay, no ngiyakuzwa bhuti omkhulu. Inkosi yama-26 iyasitshela igama lakho ukuthi uNyazi. Yebo. Mhlawumbe ungasichazela nje kancane mhlawumbe ukuze si-understand ngoba sithe mangikhuluma kakhulu ngiyaye ngikuveze kakhulu ukuthi uNyazi la se-26 ngoba kukhona nolunye ofuna silihloniphe lwaseNazaretha. Mhlawumbe ungangichazela nje ngaleli gama. Kusho ukuthi leli gama elithi uNyazi lifana nomuntu oyinduna. Kahle hle umuntu osuke yinduna obheka isimo sokuthi ngabe senzeka ngalendlela le okwasayinwa phansi ukuthi makwenzeke ngayo. Hayi njengalolu Nyazi loSulu lamaNazaretha. Kinina ukuba uNyazi 26 kusho ukuthi ufana nomuntu ofana nenduna ogade yonke ukuthi senzeka ngalendlela le ufanele ngabe yenzeka ngayo. Mawukhona ophuma esiporweni bese yambuyisa ukuthi akwenziwa kanje. No ngifuna ukuya ekuthenini ke sinezimo la isimo sokuphila kulezi insuku asisihle. Masingesihle isimo kunabanye abantu okuthola ukuthi umuntu uthi no ngenxa yesimo sokuphila ngicine ngiphoqeleke ukwenza ku1 no2. Ngifuna ukunderstanda la ukuthi ekukhuleni kwakho kukhona yini mhlambe la esingathi isimo sokuphila sikuphoqelele mhlambe noma ngeke ngithi nje ungena kanjani ekuthenini uze ugcine uphambana nomthetho ikupho kwenza nje ubushilo uSprayfield ngicela uSprayfield ukuthi ubone into zabelungu wayithanda wafisa ukuthi kube ezakho. So ngifisa ukunderstanda ukuthi isimo esikuphoqa ukuthi wenze njalo noma abangani noma ikuphi. Kwaba isimo kumina kubanga abangani. Kwaba isimo sokuswela. Kusho ukuthi ukuhamba kwekhehla kwavuleka igap. Ikhehle ba. Ikhehle lingizalayo kwavuleka igap. Ngabona nomama ethwele kanzima ngazibona ngikhulile ngase ngibona ukuthi ngoba ngiyufuna umsebenzi ngawutholi
mase ngithathe lokhu nalokhu ngahlangana i-answer mhlawumbe kuphileke ngempela kwazameka kwaze kwaba into ngathi manje isinto engathi ngiregister ukuthi kube yami ngagcina sengibambeka-ke kodwa hhayi ngoba kwakusuka othandweni lami ukuthi ngize ngiphile lowo mpilo kwakuyisimo sokulwa nesimo sendlala. Okay. Shuthi umuntu omkhulu ngiyaxolisa nje ukugxila kule. Amathuba emisebenzi uyawazama awekho awuthola umsebenzi. Ekhaya isimo asikho sihle. Umama uyambona edonsa kanzima. Nawe usuyabona sekufanele ngabe mina kukhona engikwenzayo la. Kodwa ngenxa yokuthi angiwathola amathuba emisebenzi sekuze ukubona kukahle ukuthi uhambe uyozama ngalendlela esheshayo engekho right. Ngifuna ukunderstanda ke namhlanje mhlambe ngaphambi kokuqhubeka kakhulu ukuthi kukhona mhlambe ongakutshena umuntu osesimene esifana nesakho sangaleli yalanga ukuthi naye njengamanje ongawuthola umsebenzi ngicanti siyezwa la eSouth Africa yonke ukuthi amathuba emisebenzi awekho. Kushuthi lento ngengqondo mina ngitshela ukuthi baningi abantu abangagcina bese simene esifana nesakho ngoba basesimene esifana nesakho ngaleza sikhathi basola amathuba emisebenzi manje ikhona into wena ongayikhuluma nabo mhlawumbe ukuthi noma engekho amathuba emisebenzi kodwa ukuhamba lendlela nawo umphumela wakhona awubeke ngizwe noma amathuba emisebenzi engekho Mhlonishwa kodwa uma uzothatha wena izinto njengokuthi nje u-commit crime lokhu uzokwenza ukuthi umelwe i-life lokhu kwangampela kanti lesikhathi samanje akusafani ngalesa sikhathi usiyakwazi manje ukuthatha igeja uphendule utshale udayise akusafani nakuqala. Angigqugquzeli ukuthi umuntu uma ukuthi umsebenzi akawutholi akathatha ama-shortcut ayalimaza kakhulukazi. Kulezinto ama-privacy ama-record lawo yona into elimaza kakhulu ngoba ugcina ungasatholi ngisho itoho-ke manje ukuthi usunama-criminal record. So mhlambe awungibeka la ekuthenini bukuphi ubunzima kuwena uma usuphuma usubuya ngale ngaphakathi noma ke ngingaqali ngibuye ngaphandle uma ungaphakathi mhlambe iziphi izimo obhekana nazo awungithatha ungibeke nje entweni yakho ngaphakathi ke mntababa la engathi kunzima kakhulu ngaphakathi ngoba awukho free into yokuqala leyo khona lokhu kuba homesick kule ekhaya kukodwa kuyawugqilaza umqondo. Uthola mhlambe uzothola ukuthi kunomunye womndeni odlulile ofanele ngabe nawe ukhona lapho efihla kodwa ngesimo sokuthi mhlambe usakulesi sikhathi ukuthi awukavunyelwa nokuthi ungahamba uyomfihla umuntu wakini. Konke lokho kuyagqilaza nokulala ngesikhathi ongakasifuni wena ukuthi sefanele ulale sefanele uvuke konke lokho kuyawulimaza umqondo nokuhlala endaweni eyodwa nje kuyawulimaza umqondo. Sikhona mhlambe isigigaba nje ongasibeka kusemqondweni ukuthi hey madoda uthola phela abadlali bebhola nje akuthethe isake sathi sidlala siyodlala ngelinye ilanga mhlambe sikhempe endaweni ukuthi sazama sathi siyapotsha sabanje ngisho into njengale mhlambe khona noma ngathiwa okukodwa nje ongasitshela khona ngaphakathi okungasenza nje sithole isithombe sikahle ukuthi lento iyadlula kulento. Kusho ukuthi ngathini okuningi ngikubonile Jela ngoba ngibonile ngisho abantu bezama ukwenza ama-escape kwasho ukuthi-ke angikho kulelo qembu lama-escape ngoba nakho kunama-gangsters akhona o-Force 3, Force 4 kuzoba ukulimala komuntu phambi kwenu kade nihlezi naye siyalimala useshawa ngembokodo siyadlula emhlabeni zonke lezo zinto ziyawushintsha njalo ngisho umqondo nendlela ofuna ukuphila ngayo ube free ugcina njalo usubuka izinto eziningi ezinye ezithusayo ezinye zinhle ezinye zimbi kodwa nje aziningi izinto ezinhle ngaphakathi ejele. Most izinto zakhona zonke nje azizinhle. Awuthi nje ngikubeke mina njengomuntu ngicela ukuyibiza kanje njengomuntu kababa mina nje thina ngaphandle sinehlele sinento ethi kuthiwa manje kuyabusa ejele dliwa kamnandi yonke into isi right kwenziwa lokho kwenziwa sekuyabusa manje mawususho nje kushuthi ngiyabona ukuthi kahle kahle kukhona la sihambe sisale khona thina.
no umuntu ongathi uyabuswa umuntu owabhandita ngalezi ikhadi lezi engibhandite ngazo mina kusadliwa inkobe. Nakhona futhi usaphekela uphuthu olungavuthiwe. Nakhona lapho sathi makuphekwe iparish inyama uyilanda phansi ekugcineni. Uyena umuntu ongathi-ke lo wazi ubunzima bangampela. Ijele lisoze lashintsha libe yihhotela. Osekungconywana manje ngokwejele usuyakwazi ukungena u-grade 4 uphume u-grade 12. Lokho singakubeka sikuphasise. Usuyakwazi ukuphuma usunaso isitifiketi sikagesi, engineering, welding, ukwakha, carpentry. Kuningi nje certificate segarden siyaphuma naso siphethe ngezandla. Kusho ukuthi lowo mehlukano omncane kodwa ukuthi singathi ijele indawo e-right ayisoze ijele laba indawo e-right. No, ngiyathoba kakhulu umuntu omkhulu. Bengicela ukukuthola ke mhlawumbe manje ngicathi lokhu othi ukuthinta kancane. La esithi khona umuntu ngaphakathi ejele akhona amathuba okufunda. Uyangena ugrade 4 aphume no grade 12 nalokho sokubalile. Kodwa ke mina ke la ngingena khona kakhulu la. So ithi into yami ke mfowethu ushilo wathi ngaphakathi uyakwazi ukungena no grade 4 noma ungena isikole singesihle kodwa uphume no grade 12 uyaphuma futhi uphume nesicucu. Ila uma bungangena khona ke ngingena lana ke mina nyazi la se26 ngingena la ekuthenini abafowethu baboshiwe bafika ngaphakathi bahlunyeleliswa imilo bafacana nawo wonke ama challenges njengoba uchaza ukuthi akulula ngaphakathi engikholwa ukuthi kusho ukuthi lokho awukufisi ukubuyela ngaphakathi. Ithi into uma ngabeke kunjalo usuphuma nesicucu sakho uya emphakathini uyofuna umsebenzi ke manje ngalesi sicucu sakho uyobheka amathuba emisebenzi ngalo matric osunawo owuthole ngaphakathi. Kodwa into enkulu kakhulu ke la kungena khona uMabunga ithi wena ubusuba nenkinga yokuqasheka kodwa ngaphandle. Nayo ke inkinga ke la ikhona. Inkinga ifika ibe lapho ke ukuthi kulokhu kumi nje ukuthi lento le ingaphansi kwe-correctional services ushithi ine dot njenge-record like awukho free ukuthi usheshe uthole umsebenzi. Ufana nesitifiketi nje esiyibhayibheli. Ibhayibheli ngisho ibhayibheli ngoba liyakwazi ukuthi umotivate omunye umuntu ezinto ekuyiyona sithule lithule nje. Ikonke ke lokho okukhalisa iningi lethu ngoba singaphandle nje ukuthi sikhona ngaphandle ukuthi sisafana nabantu ababoshiwe ngaphandle sibe singaphandle more life ekuhluphe khona kube khona into ezokwenzeka mhlambe kwi-environment engikuyona kube khona into ezocommit something crime kuyajudge thina kuthiwa abantu angasebaziblend labantu eseke baboshwa kubafanele beyazi letho mhlambe ibona ilozo izinto zonke ezihlukumezayo umphefumulo womuntu. Ubunzima nje sibhekene nabo. No, ngiyakuzwa nyazi lase26 uba isibongo umfoka Sithole. Ngizocela ukusenziswa uJobe. Ngiyakuzwa Jobe ngicabanga ukuthi mhlambe uNkulunkulu khona sihlelela khona. Inhloso yami enkulu kakhulu kila isekuthenini silekelele kakhulu kulabo abafisa ukuphila nomphakathi. Njengoba ngishilo ngathi ukhona no correctional service i-department ya correctional service izosilekelela kakhulu ekuthenini identify abantu abakahle asebekulungela ukuthi bangasondela bangabuyela back emphakathini nabo abayimisele ukubuyela back baye emphakathini bakwazi benze ushintsho emphakathini. So bengizothi sine project esiyiqalayo sizoku-include kakhulu ngoba silwenzile uphenyo ngawe kakhulu ukuthi umuntu onjani emphakathini. So sizoku-include kakhulu la sizobe silekelela khona kakhulu laba esithi bacindezelwe i-system yethu lesithi ithupha futhi abaphila nokuhlukumezeka ngenxa yokudlula ezimeni ezithile ngoba engikuthola kuwena kakhulu ukuthi sikhona isifundo sitholile
sikhulu futhi yeah. So mhlambe if nje ungathi qaphu nje kancane usugoqa ngokwesifundo sitholile ngayo yonke impilo mhlambe oyiphilile nejele nokufika ngaphandle umuntu onjengami ungakaza facane nakho ungathini kuyena uyabona umuntu angimfiseli umuntu ukuthi ebe kuleya ndawo angimfiseli ngoba lapha ufana nomuntu osuke sefile uphila angimfiseli ngisho ngilele angimfiseli umuntu ebe kuleya ndawo leya ndawo kuyona indawo le indawo ngoba phela indawo egcina abantu njengoba sezolabulawa igama lokuthi prisoners kodwa correctional services isimilo so kwabanye siyaphumelela kwabanye asiphumeleli kodwa nje leya ndawo akuyona indawo engifisela umuntu ngoba umuntu ufike engene azi-1 ephume sazi ngisho nokuningi afanele afunde ubugebengu that's why ngithi nje angimfiseli umuntu leya ndawo. No, siyathoba kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi sizoqhubeka sidane sixhumana ukulekelela ukwakha intsha enye ukuthi siyiqaphele sino lokhu akukho right njengoba ngishilo ngathi sizohambela izikole sizocela kakhulu sizohambela izikole sihambe siqwashisa ukuthi lokhu akukho right lokhu mawubhekene nalokhu nansi indlela yokudila nakho lokhu mawubhekene nalokhu nansi indlela yokudila nakho so ngiyabonga nje kakhulu bhuti wami uNkulunkulu akubusise mfowethu ngicabanga ukuthi thina sizosikhanda isikhathi sokudana sibonana mfowethu nami ngazi mhlawumbe ukuthi indoda iswele kuphi nabafowethu bazolekelela la kulekeleleka khona kodwa okukhulu kakhulu angifuni mina insizwe iphile ngokukhangeza ayifuni ufuna insizwe isebenze ufuna ivuke insizwe iyosebenza njengoba ngithi senze project sesizoyenza ufuna insizwe ivuke yazi ukuthi ngo7 ngidingeka lapha ya bese kuthi ngolesihlanu noma ngophela kwenyanga khona kuzoqhamuka ngibeke isinkophe kwetafula impilo ke yona ke leyo nezingane ezifundayo kuyona nomunye umuntu othule eceleni ngoba asifuni kuba amadoda angaphelela ahambe ekhangeza ngeke singakuthathi okuqhamukayo kodwa sifuna thina ukwakha impilo siye phambili indoda imithanda iteki ithi ufuna ukuthenga iteki lokuthi hamba lithenga mayifuna iskipho sokuthi hamba wasithenga mayifuna ukudla ukuthi hamba ukuthenga siyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga.